It's Ticks on Gaga CFM. First time, it's 8:15 in the morning. It's the third and final hour on a Monday, the 13th of July. It's going to be ngosiyathi siyithanda kakhulu. La sikhuluma khona noSobaba, the Durban's first citizen, our honorable mayor Cyril Xaba kwezaseThekwini. Ingosi ehlelo umkhandlu wethu ukuthi la ebesichasela ngokhona intutho ngabe ime kanjani. Namhlanje ke siyathokoza ukuthi njengoba sijoyina ke umayor uzosichazela kabanzi la indaba ye official opening of the multi-million rand Blundell Bridge and Road Infrastructure Project lapha eShawcross eyalimazwa yakhahlamezwa kakhulu ngekhathi ke izikhukhula zika 2022 and also ngibone nalapha ngasekhaya mini going to Clement Gwadabega on Dusan Makhaya. Yes, in New Germany la ezansi. That bridge has been finished. Yes, I the saw. Road going in. Yo, ayithe kunemgwaqo I actually saw ngolesihlanu awusemuhle umgaqo wethu. Beautiful. It looks like it's Joburg. It feels like yes. And also ke enye ushayela izandla futhi umeya ophinde ubuyisa uhlelo loliya. La 50%. So My favorite. We up again. We up. Sikibingelele nonkosi ehlelweni lesikaga CFM sawubona. Sanibonani lapha ekhaya ngibingelele uFelix nomini nabo bonke abalaleli balengosi esikuyona namhlanje eGaga FM ngiyabonga kakhulu. Sibonge nathi meya. Ake sithi la ngolesithathu lo osiyakulona zwe indaba zokuthi uyovula ngokusemthethweni lapha umgwaqo enebloho uBlundell eShawcross lokwingxenye yohlule wengqalazinde elungiswayo la eThekwini eyalimala ngekhukhula lezi ka 2022 akusichazela ngalolu meya. Bafethu ngiyabonga kakhulu mfethu siyaqhubeka nokusebenza ngoyikhandla ukulungisa ingqalazinde yalingezwa zikhukhula njengoba savula kabusha ibloho lapha eJolimnyama sayenanda sale eYellowwood Park sayePhoenix sayeNtuzuma sayakaMashu singasho ke ngokukhulu ungababazi so ukuthi impatho eminingi sesikwazile ukubuyisela isimo endaweni yayikuso ngaphambi kwekhukhula njengoba besilungisa nje ingqalazinda kakhulukazi imigaqo namablock njengokulesithathu nje sakulona sikuwa 63 sovula ke ibloho nomgaqo elakhiwe kabusha and elibize imali engu-71 million rand. Lo msebenzi uqale ngo-2024 njengoba sesophuthula ke manje. Leli bhoho ke sizokwazi ukuxhumanisa kalula umphakathi waseShawcross naseQueenstown. Ubuchwepheshe obusetshenziswe kuleli bhoho nalomgaqo kuzoqinisekisa ukuthi lengqalazinde iyakwazi manje ukumelana nanoma iziphi izimo zesikhukhula isiphepho and futhi ke sivulile sengeze ama lanes amanengana kanjalo netraffic isihamba ngendlela kuyona manje ngesikhathi lakhiwa ke mfethu kwakheke amathuba awu20 emsebenzi iloko siqelelayo ukuthi mawufika endaweni uvula amathuba emsebenzi umuzoletha umsebenzi. Sure. Okay. May, I'm excited about this one. Every time you keep bringing it back, I'm just like, you know what? The Lord is good. It's special debt relief. Lansula khona ikweletu ngo 50%. Khona bayabangahlomlanga ngo January 2026. But kuthiwa it is happening again. Please tell us more about it. Yes, mfethu uzokhumbula ukuthi salivula kabili lolu hlelo. Yes. Ngonyaka ophelile kwaze kuba loqala kwalonyaka. Kodwa kukhona ke abasala ngaphandle. Laba ababesakhalaza ngemali ngenani lali ebabelikweleta umasipala. Lokhu kwenza ukuthi ke bangakwazi ukuhlomula kulolu hlelo. Lolu hlelo uzokhumbula ke sasithe wonke umuntu noma ngabe usikweleta imali engakanani and oza kuze kube umhla ka 31 kuJanuary 2025 oza kuthina ufake u50% wakho uwafu wakho umasipala suleke uwafu wabo uwafu ke lomunye manje ke lethuba ke sesidlulele labo ke sebexazulele lezi inkinga ke ababekhala ngazo bethi nani labo liphezulu abangakwazi ukusondela abanye basaqhubeka uza phambili kuthina bazoxazulula lezi inkinga asithi ke awuthi uxazulula inkinga ke ububeka ku 50% wakho
and masuqedwe ukuxazulula inkinga ukuze nawe ke uhlomule kulelo hlelo and ilona uhlelo esilisebenzisile abantu ke sithi abaye ke emahhovisi ethu bavashela usizakala center eduzane kwabo bakuze bazi ukuhlomula ke lolu hlelo liyavala ke mfethu ngomhla ngokuphela kwenyanga kaAugust lesi esoqala. Hey, lihlupha ngokuvala lo hlelo. Lo hlelo lumnandi lo hlelo manje velivale kanti u50% nawo ewumqantsana kangcono mhlawumbe kuthiwa sokwenzela i-payment plan ekufanele. Sengiqalile hayi. Mhlawumbe ukwenza amalamsa mhlawumbe awu3. Yebo mina Anteli nina nifuna ingalo yonke. Lo misilizwe imisebenzi ayikho imali azikho kuyaliwa le Ukraine kuyaliwa le eMiddle East. Meya yamuzwa cha. Ngiyamuzwa. Uqale ukuthi bengathanda uhlale lukhona. Kodwa cha kona sikuthulela isigqoko wena sikushayela ihlombe impela. Uyabona lesifikilana emlaleli samncinza umeya sinomini sabaseNew German siyaziwe sathi ay lapha ekunenkinga lo yamgwaqo unjani manje hey ubuthethe yezwa mfethu ngizovula nalo mgaqo ungathi idolopho ongakazi ufike kulona ongakazi uhambe kulona nesifoka kakhulu ke cha lo hlelo lokusilo kwekweleti chamela luhamba lodwa angifundi uqaba lahamba lodwa lo hlelo kufana lo hlelo lamabhilidi lawa hijackiwe naniyenza ukwathatha yabo manje njengoba lizwe likanje nje me ngempela fanele ipoint lokho libuyele kumasipala manje lonke ipoint masiphezulu lomsebenzi uzobona wena awuze ke sizonendaba ezimnandi lapha ukuthi le nkampani yathinteka ngesikhathi kunebheli lapha ngo2021 ebizwa ngeUPL ezinze lapha Conobia izokhulisa investment yayo la eThekwini ngo17 billion wow okuzophinde kufukule ke nemboni kaMoba awusicelela ngalolu tshalo mali lelo meya mfethu uzokhumbula ukuthi le nkampani ilapha eConobia ngekhathi zesibhelu kwachitheka ke ama chemicals ngesikhathi beyishisa le nkampani ama chemicals aselimaza ke imvelo yethu ngoba asakazeka nomfula wonke alimaza imvelo Kuyasijabulisa ke manje ukuthi sibekwazela ukusilungisa leso simo leso imali abayisebenzisile ukulungisa leso simo leso kuba u700 million rand ilento abathi rehabilitation yemvelo sebephinde ke futhi ke base bethi abayi kwenye indawo basagxilile lapha eThekwini bazotshala ke imali engaphezulu kuka 17 billion rand manje ke bafuna ukukhiqiza lento abayibiza ngokuthi biofuel and bazosebenzisa umoba lokho kuzosilekelela ke ukuvusa nokusimamisa imboni kamoba lapha eThekwini kakhulukazi labalimi ebese bedangele ngenxa yokuvaleka kwethungathi Hewlett izovula amathuba emisebenzi lokho ke mfethu akuzenzakaleli indlela esebenza ngayo eThekwini okunikeza ithemba kuma investors angibabongeka abantu baseThekwini ngokuba babaphatha kahle ivakashi zethu babaphatha kahle ama investors ethu and lokho ke kwenza ukuthi nabo bakhuthazeke bagqugquzeleke ukuzotshala imali bavula amathuba emisebenzi lapha kule dolobha lethu siyabonga yazi mina because lenta kumngame biofuel yes biofuel yes yeah ngiyazi kumqiniso no who doesn't know biofuel uyakhuluma nje meya la ngiyazibuza yini eduma kakhulu ibus nopoti yakhe la kumini kuduma nje upoti yakhe one way how meya now uyahle unemeya sethi uzohlala ngasonke isikhathi nje ichaza izinto kubalaleli beGagasi FM sibonga kakhulu benevikeli productive meya Sabonga kunjalo 940. Thank you. Inkosi yethu lasihle khona esihlalweni ke no Meya sichasela ngentuthuko ke ezaseThekwini on Gagasi FM breakfast right here in the place to be in Gagasi FM, the sound of KZN. At Specsavers, we're committed to offering a